Sanibonani babukeli igama lami bafethu nguMakhibhord namhlanje la endaweni yakaMashu esinqanqaweni sizobona ubhuti wethu uphetha kahle wakangema unenkinga nomunye umfo akafuna ukhokha imali zakhe njengoba sesifikile ke bafethu sizoresolve yonke leyo nkinga ake singene ngaphakathi sibone ubhuti wami sizwe ukuthi usiphathile zini ubhuti wami take us there ne lokho nomzana hamba kahle ubhuti wami uyaniphetha kahle besicela ukuba nezwi nawe ubhuti wami nobhuti wena uphetha kahle ubhuti sike sathula umbiko la ubhuti wami uphetha kahle usibhalelile siwuhlelo isiyaveza ukuba sikulekelele singenelele mayelana nenkinga onayo nomfo ongasafuna ukukhokha imali yakho so cela ukuba ubingelele ababukeli mase uyasichazela bhuti wami uphetha kahle ukuthi kwenzakala wonke abantu ababukela lo mbukiso ngiyabingelela indlela sezansi igama lami uphetha kahle wangena sibonga ngihlala khona kwaMashu cha ngibhalela abafowethu ngenhloso baningilekelele ningisize kakhulu kunomunye umfowethu la engamboleka imali eclose to 25,000 ngimsiza elungiselela ukuganwa futhi kahle hle wezokhehlo ngokusho kwakhe kodwa ke manje sekhambe isikhathi esingango 3 years akabuyeli kumina ukungikhokhela imali yami inali yonkinga manje sengithi mangabe ngihlangana naye uyangibalekela ngisho ngifika endlini yakhe la ehlala khona akasekho ngisamthuli kodwa sekukhona indlela sengiyitholile la esihlala khona so ngicela ningilekelele ningiphelezele siye khona okay bhuti wami accurately mhlawumbe ungasitshela inani ekuyilona eliqondile ukuze sizokwazi masifika ke nobhuti sazi ukuthi sizofuna imali engakanani ungabi usuthi close to 25,000 mhlawumbe ngaba imalini kuyona namna mhlawumbe 18,000 17,000 kwawe imali ebhuti eyoqala eyu19,000 waphinde wabuya wacela ukucela ngithi thase manje I think 6,000 yeah 6,000 yeah wathi thase ngawo yeah thase ngawo ngaphezulu 6,000 all right babukeli now sizomuva siye lapha la khona khona ubhuti siyokulekelela ubhuti wami konje uthe ubhuti bani okoletayo uSquad igama lakhe yeah Squad okay so we are moving from here siya la siyobheka khona ubhuti yeah so bese sihlela yonke into kahle nayo ubhuti asambe ubhuti wami uzona uzothola kanjani thank you ya sho sesifikile bafethu esigamekweni kulomjida lo sihamba nawo bafo uzosikhombisa asambe bafo khuphu so ikhona la sinyuke fast bafo sinyuke fast bafo masisasilungu nje la sinikeza i-direction right here bafo hayi khona Kuni imali yami. Hey, kuni izoshoma nama reposter ngapha. Ayibone ngila ngigcina ngiyibona. Yeah, right. Yeah. Imali yami. Ya ikhona nami. Iyo lo. Khona. Ha saka. Satheleka. Iphi room yakho? Iyo ni room yakho. Okay. Squad. Hey squad. Oh. Nayi madoda. Madoda le. Madoda le. Inda kungifiyela namakhamera manje. Hayi ndoda sengifikile. Yini shoda yapho manje amakhamera. Okay uzofuna imali yakho amakhamera WhatsApp. Mana. Sholusho lo sengikhathi. Makwazi shoda ungifonela mawuzala endlini. Shoda ngiyela namakhamera manje. Imala. Mana puti. Uthaba uSquad. Wena baba uSquad. Akafuni mina lo muntu angimazi uSquad. Baba uzoyehlisa lo moya. Amcindezela baba. Ngifikile namhlanje. Cindezela. Mana baba. Uthenga umuzi khona namakhompyutha yini Mana baba. Nawe sizobabili indawo Alright. Kana flethi amakhamera asimlinde. Mana unginike imali. Nawe sikhona wahle manje. Asimlinde ehlisa umoya. Asimlinde ehlisa umoya. Mlinde. Sokulinda bhuti wami. Wena Squad. Sokulinda. Nawe Squad alana manje.
Usho maswehlisile umoya. Hayi mama uthi ubuthanga. Somlinda nje ehlisa umoya. Ukhulume nalo Kahle ke sihle. Hayi sifuna imali yami. Ukhulume nalo Mana namzana squad. Yebo squad. Awusuke la squad. Kokusiza ukuthi wehlise lo moya baba. Yona phephetha manje. Ake simlinde. Uzuyeke, uphaya uzuyeke. Simlinde. Ifuna imali yami. Yabona. Hayi, simlinde. Squad wena. Awu. Phatha amafoni abizayo. Awuhlukane Phatha ama-iPhone. 24/7. 24/7 eh. Uyayikhipha na imali yami. 24/7. Yabona computer la sihamba nayo le computer. 24/7. Okay. Mbeke phansi. Mbeke phansi. Alright. Buka, udla kamnandi. Imali yami, uyayifuna imali yami. Uzowehlisa lo moya baba. Yabona short pesa. Yeah right. Butami phila sana. Uyena ubhuti lo. Wena ubani wena? Wena ubani? Baba wami lo moya uzowehlisa baba wami. Njengamanje sithelekile siyaveza. Usiyaveza. Wena babona mina. Siveza wena. Wena iphi imali kaSlo? Iphi imali? Iphi imali? Uyobitana uzushone. Iphi imali? Iphi imali? Bashota aphume nabantu bakho. Iphi imali? Alright. Ngashisa nala. Masa ngiphethe imali yami. Shisa la lendlu yakho le. Bashota. Mana baba. Iphi imali? Angikwazi ukuphuma. Iphi imali? Yabona kusiza kwethu. Baba sifuna imali. Iphi imali baba? Uchaza ukuthi imali yami ngizoyithola kanjani? Awumbambe kanje ezehlisa umoya. Hlisa umoya. Ubambe baba wami ubambe le. Kusize ngalutho ngoba Indaba ungezi mina sikhulume ngendaba. Thatha lo moya wakho baba wami. Ungezi mina sikhulume. Wesquad. Thatha umoya ubeke phansi. Angiyala funa no squad le. Thatha lo moya ube. Ungwadi Sinama hour amaningi baba. Singahlala ama hour la. ongibloka ku WhatsApp, Okay. ongibloka ku Facebook, ama-calls, Kusho ukuthi lokho kwenda ungiblokile. Washintsha ngisho ndawo. Wazothenga iflat la. 24/7 siyaveza baba, siyaveza 24/7 siyaveza. Njengamanje ubhizi wayibinyabini. Sizomlinda baba wami. Sizomlinda. Sizomlinda. Oh, athi mbamba wagcina ngathi mosa phezulu. Baba wami. Squad. Amkhulule. Njengamanje yeah right. Baba wami kumele siphume sikhulume. Wamanje wena ukhala Kanjani ublokile? Kanjani ublokile? Facebook yonke indawo. Ufuna ukukhuluma nawe indawo. Uyabona nje ufuna ukukhuluma nawe uyaphola makamela. wena ufuna ukukhuluma naye ngoba udla imali yakhe. Angidlanga Uyiqola. Oh mana ke yabona manje la khona amabhodo sesisuka siwakhahlela sithi amashanda amagulishandisi asambe sohlala lapha uwehlisa uma uphuze namanzi maze usichazela kahle isitori sakho nje mase sifikile sizoveza baba wami Uganile ngenxa yemali yami, uganile umfazi namhlanje ngenxa yemali yami. Mase kumele ungikhokhele wena. Uthenga ngisho imoto. Ngibonile imoto yakho lapha. Yebo sizoveza Yonke cash up enzo imoto. Siyaveza manje. Yonke cash up enzo imoto. siveza ukuthi wena udla imali yakho ngema Imali yakho ngizoyithatha uma ukuthi kanjani. Ngiyithatha leyo moto. imali kangema Shotha ngeke, libaningi abantu. iphi imali kangema alright njengamanje sesikhona la elocation nanga ubhuti uthi akayena uSgwadi ungwadi sisendlini yakhe bhuti wami sophumela lapha phandle singazikhahlela ishebo nama computer akhe angazefi sihlala lapha phansi usithembisile baba usithembisile ukuthi umozo wehlisa njengamanje sizophuma sihlale lapha ephoza amanzi ashawa umoya mase siyayixoxa bhuti wami take us there yeah asambe oza bhuti ngifuna nihamba ngokuhlukana ngithathe bhuti wami yeah right Uma siyipheze le mali namhlanje. yeah hlala lapha semnyango yeah right ngizohlala la mina hlala hlala la baba Sgwadi hlala phansi yeah right yeah njengamanje ke sesikhona la kulendlela nomzana uthe unomzana la uSgwadi uthe ubhuti uSgwadi kodwa masiye ubhuti uthi wena ungwadi Angimazi uSgwadi mina. Yeah. Angimazi uSgwadi. Okay asiqale Inamba yakhe la ifoni ngiseve kanjani. soqala la na bhuti wami uyamazi lo bhuti esilapha ngwakho naye Ngiyamazi lo shoti lo. nazana kanjani lo Ngiyamazi lo shoti lo. Uzobiza ngo. Lo shoti ngiyamazi lo shoti lona.
Ngiyamazi. Mosumbiza kodwa nawe bhuti wami uswazi uvuma uqhashaza umuntu onganantshebu unentshebe engaka. Okay asikho lapho. Hayi bafana kathi manje usangisiza manje. Cha bhuti wami asikho lapho. Njengamanje ngiyangihlasela ngirelaxelela kwami. Ngingihlasela nangu uphatha la ungimazi uzongifuna lo muntu. Omukade ngamgcina nokungcina mhlawumbe usashona nokushona. awazi ofunana. Mala wena wazi uzokufunana. Hayi angazi nikhala ngani. Niyazana naye. Ngiyamazi. Nazana kanjani naye? Ngiyamazi. Ayo mfethu sagcina ukubonana nje hey eminyakeni emithathu edlule. Akunyazanga mali. Kanti kunize ngalokho. Cha. Inkulumo yayiphasi kwami naye. Theme nala. Lana nje manje mina kuwena ngithe sizoveza. Ngizoveza ekuthini manje? Njengamanje thina siyaveza njengamanje sizoveza la ukuthi wena kunemali eyisamba oyikoleta nawe bhuti wami la. Ne? Yebo Wena uthi uyamazi niyazana nagcina iminyaka emithathu. Lento kuyena la sitshela yona ukuthi isimthatha iminyaka nagcinana emva kobe kuneze imali. Yebo kunjalo nje. Ya baba wami. So ngizoqala ngizwe ngawo ukuthi imali nangineza yona kuze kube nje awusaveli kuyena. Futhi bafo ichazele nje wena mfowethu. Impilo engakami kahle yabona. Ya. Nomfowethu kushuthi uyashonisa yabo. Ya. Ngixakekile wena mfowethu. Uveze lo. Uxakekile. Awukahle ba. Awukahle. Yazi le mali ungasunga lithola. Ana baba wami ngeke phela ngayithola. Ngeke ngayithola sesifikile. Futhi ngeke uzuyithola. Ngeke ngoba ungenela nana nginazi nokunazi. Kushuthi lasiso babili sinikana le mali. lesi sigantsonto kushuthi wena awusiboni kahle isigantsonto. Sasiso babili nale ndoda sinikana le mali ukuthi zifike nani manje namakhamera ngazi wasapha amakhamera. Engena luthi ngcono bisifile. Uzonikani uwasiwa ngathi. Cha phela ukufaka ukuthi ehlisa umoya la uphuze nawo amanzi. Yeah right. Wena njalo masiganto. Asibeke phansi umoya. Uza amanzi. Phuza nje amanzi. Wehlisa umoya njengamanje umuntu ofuza ubunomoya phezulu nangu ubhuti lwange. Ya mina bafo into engilisela umoya. Yabo. Le ndoda sasisobabili sixoxa lolu daba lami naye. Sikhona ke nathi manje. Isengifikela nani anginazi angikwazi wena bhuti yabo. Mina usiyaveza. Usiyaveza. Mina usiyaveza. Nangu umuntu engimaziyo anginazi nonke naso lesiqaqaqaqeke sisingiphesa lapha phe kombhede. Sesize sacishe sabulala umbhede wami lesikole ngizokhokha lo mbhede. Imali uyayazi. Ayinazi ke imali kaShoti kule mbhede. Imali uyayazi yona. Hayi imali hayi wangibona. Phela ukwazi imali yakhe thina ungasazi. Nani Amashwama futhi. Namali poster. Ngicela umbone nje. Mala. Ufela poster namashwama. Kahle awuganela unoshwama. Poster namashwama. Mana mfowethu ngichaze indaba le mali. Awusibeke. Yabo. Umfowethu ngangixakekile la. Ngidinga ukuthi ngithathe umakoti uyabona. Ngase ngiyakena umfowethu yathi umfowethu ngicela ngiboleke imali engango 19,000. Uyabo? Ngizombona. Wanginika lo mfowethu le mali. Mfowethu awuthule mfowethu. Umdedela ngema ayichaza ubusuyichazile. Ngoba uyayivuma nje. Wabuya futhi uzofuneka. Awuthule mfowethu. Yazi lo baba lo unenkinga. Ozana. Kushuthi ngimiyekeke kushuthi bese nikhulumela kachaze aqhubekeke nayo. Asimdedele ngema ngoba ubusuyichazile ake sizwe. Wanginika umfowethu lo 19k lo yabo. Ngathi mangithi nami ngiyahlanganisa ngezami indlela ayilo 19k wanganela still. Yabo ngase ngibuyela futhi kuyena umfowethu yabo. Ngenze lo singikwazi ukutop up phela phela lo 19k ngathi uzokulekelela ngalo 6. Yabo. Ayi wanginika umfowethu lo 6 yabo. Maye nginika lo 6 ngase ngimbamba u25. Yabo. Ya. Into eyenzeka ke mfowethu ayi ngasinelwa ke kwabamnandi mfowethu ngingathini mfowethu ukuba umuntu nje mfowethu hayi mhlambe khona mhlambe okunye ngathi ngiyakubalela ngoba cha impilo mfowethu yona ayikho imbi kangako yabo ngase ngisizakele phela mfowethu sengikwenzile nami engangifisa ukwenza sizwase kunzima ukuthi ngithathe Usuthi kumele ucross uma cha kwahle mfowethu usiyabalela imali yami. cha mfowethu hayi singabalela bashi manje wena wadloshwama wahamba naye imali yakhe njengoba uthi ufisela ukufa. Uhlale bebanyeni ngodwa wakhe lapha koma workshop lapha. Lo muntu sahlala naye le komlaza ethi uyabona njengamanje ngiphi. Ya sesifike sizoveza khona sisakuveza kwalokho ukuthi wabaleka nayo imali yakhe. Cha mfethu angibalekanga nemali ngashintsha ilocation. Angibalekanga ukuthi afe. Angizwanga mfethu. Awena uthi mhlawumbe usafa ubulinda ukuthi afe. Phela ngibona ngafiki mfethu. Abethi ubengafiki. Wengeve le mali kanjani ngakuthola
Le mali ukushuza uzofaka emakhandleleni. Cha, umfo wangema bengonika noma bakubo nje. Amakhandlela. Amakhandlela 25,000. Kahle lawo bafuswa ngichitha. Cha. Lawo sila uzoyilungisa le ndaba mfethu. Cha, uthole ubongasifuni vele waseqaleni. Ngifikele negore ezingiphressa phe kwembhede Mana ngwathi. Asiqale phansi ke manje. Le mali kahle kahle wena uyimise ukuthi umnike nini ngoba phela usefikile manje uzoyifuna uzodwa ngasaveli. Nangu ngema phambi kwakho. Sizoveza le liphutho walenza sifuna imali yakhe. Uyithola kanjani? Ngiyayifuna imali. umfo wangema. Sophuma nawe namhlanje la. Hey. Hawu ngeke. Yabona mfethu nifike kabi inyanga. Asikahle impela. Namhlanje inyanga, iketshile inyanga. Uyajuluka bawujuluka wathi? Hayi lesikoro nje kade inkani nemali yabantu. Ngifike college mile ngabuka ngimngakanani nomuntu Njengoba ngingaka nanje kufanele ngifike nothe uthi xaxa yabo. Wena manje manje ngimanenjile. Hayi. imali yami. Alright, asenze. Awuwashe gusha mba. Mana kwangema uyeka indaba yamawasho kwangema uyeka indaba. Ngiyayifuna imali yami. Kodwa ke mfethu inyanga isayimbi. Inyanga yini? Ngingakwazi ukuthi mhlambe niphinde nibuye. Hayi, asikwazi ubesibuya. Upetrol phela sihamba ngawo baba. Abantu asifela sihamba ngemonto yonke. Ngifike kaphela inyanga itshekile ngeze njani ke manje. Isambulonda. Ngoba naye ungizumile azami ngisho ukufona ngasho ukuthi uyeza. Ngibumselele. Zonke kuma social media. Awazi phela mfethu ukuvela ufike nje mfethu ufike nje. La kuseflatini noma kuphi? Mfethu lana yabona nje nawe sihlele ezintweni ezikhala kahle yibonela. Wena udlama nice wena. Mana bafinte khona la. Hayi la sishaya iflat nje mfethu kahle. Uyarenta. Yabo hayi mfethu hayi iflat isabela nami mfethu angeke. Oh. Nabantu abarentayo abangirentelayo laba manje nenyanga ngoba uMastand wena. nguMastand. Yonke le bantu abasikiliza kumina. Ubhale uphiza izoza kumina. Sukela manje. Yabona inkinga le ndoda. Le ndoda isiphambana neindaba zemali yona. La ngizwana nomuntu okhulumayo mfethu. Nansi yazi mina mhlawumbe kodwa cishe ngibona isolution. Kunganjani mase ngathatha lezi zindlu zombili ikhokhelene? Cha phela mfethu angaze ngithathe izindlu. Zirenta malini lezi zindlu? Hayi bafethu ngeke bafethu senifuna ukwazi yonke into yalanga manje. Cha no sizokhipha ohlala la sikhipha ohlala la. Ngeke bafethu inyanga kwazi kuphelela imali. Ngeke bafethu nikwazi ukwenza lokho. Cha ngibona mhlawumbe ngaba nenye indlela yokuthi labantu ke bekhokheke nawo umfowethu. Sobakhipha laba ngavela bazothi wena master. So bakhipha ngeke bafethu kulunga lokho phela senihlukumeza abantu abangahlangene manje senikhipha abahlali babo. Wena ubona ngathatha imali yabo bekhokhe umfo wangema ukuze kuhlangane imali yakhe hayi ukuthi bakhiphe la yini. Wena ke mana ungangema la ukhala ukuthi udla oshwama. Ubone wena udla oshwama la nemama usushadile usumnandi. Nginqika noshwama. Awusayihluthi ngokuthi uzongibuyisela imali yakho. Hlupho ngo25,000 wakho. Ufuna ukuthi ukuthi futhi nawo 10,000 ngicela ubambe la. Kanti umfo wangema basengibhala zokugcina 25. Nathi ngibhala sakugcina manje. 25,000 nje kwangema. Kodwa wakwazi ukusinelwa ngawo usinele ubo ongekho lo 25,000. Wena uyathi impela yakhe ihlangene. Ihlangene. Kodwa wayeqinisele ukhuzani manje usizo labantu sokugcina semnqaba. Usho nganqaba sasifike soliveza. Umuntu wangifikela nami. Yazi yadelela le. Mana lo. Ufuna ukushela inkosi. Mana. Ngithela uma wehlile. Noma lo. Nizakholela umuntu ongidelela. Lapha. Sangidelela. Lapha. Ngimkhona kanjani lo muntu ongidelela? Ubikhola. Ebimala. Ngithuthi ufuna umfazi. Ushingana oshwama wena. Ngemali yomfazi. Vele na umfazi mayifika samthatha sihamba naye. Mayifika umfazi sihamba naye. Sihamba naye. Wena sihamba naye umfazi. Phela namthengela lo mfazi lo. Mana sisimoya. Alapha. Bepha. Man. Kwakusiza isofisa loma ngathi. Awumpethiza uthi umqinisa sakho, uqinise. Nazi. Nakho. Ya. Inkinga yakho wena unje. Yabo? Inkinga yakho nje. Yabo? Ngikutshelile. Ngikutshela ukuthi ngeke uzulunge wena baba wami. Bafethu. Yeah right. Besikwasidingo sento senze ngale ndlela. Wena uthathe ngale ndlela. Wena Manje ngihleli phansi ngile manje. Izinto lula uzosebenzisa. Bese wena usenze le nto. Ufike enkolo zakho bese
Alright. Mana. Asiphume nekhambi ke manje. Asiphume nekhambi. Sesizithi isikhathi sigida ndawonye. Uthe wena bafo uzothatha ini na? Uzothatha irent yalabantu ababili. Ulohlala ngayo nalohlala ngala. Iya straight kwi-account kangema ngcono lokho hayothi ngikhipha abashebe alright ngiyakunqaba wenza kanjani uthi Chris sizohlala hlala sinasibone emapheleni ngasona nimali la barenda ngomhlaba labantu asobona abantu balanda nge-25 labantu barenda nge-25 nge-25 mase wenza kanjani wena futhi lo 25 Zosha phela uthona isibhamu esinjani isibhamu ngoko yabo yamuzwa njengamanje so lezi ndaba ekhulumayo hlangani manje nezindaba zemali so indaba zami irent ke mana so ithola kanjani irent irent ayithi phela mfethu kushuthi sesizolinka i-account laba ba-rent ne-account yakhe kukhishwe le yami i-account imali beyifake kuyena imali abarento 800 labantu laba bawu-2 800 eflatini cha phela mfethu mina mfethu angithi ngiphila nabantu uzo-eda malini nalo 800 mfethu ngoba ikhona ney'moto mfethu yabo sengobona le moto enokuthi yena lo mfethu usaxakekile yena lo mfethu lona kumele ngikhiphe yonke le mali same time usuka ngamalini 25,000 wabona ndaxakekile kanti cha mina ngangixakile ngalesa sikhathi yena sexakekile ngoba sengifikela nayikhomba uxakekile lo muntu lona uxakekile alright yabo kwaxakekile ngaba kanibizanga ubiza ukuxakeka hayi khona wena useyabona futhi othi isobho ngilipheza uza ngamabomu Asenze. wakangijahanga ngingenamali sengenemali useyangijaha mana asenze nje yabona sisuka lapha endlini yakho ngizwile njalo ukuthi kwawena usuhlala la kamasho ngaphesheya wengwathi kanti ngikuzwile lokho hayi kabi amagama akho wakhuluma wabale nkabe yami labantu bazohamba mina nkabe yami ngizokuthuma akwazi umsongela sengizomela kakhulu nakangidelela umuntu uzodla umfazi wami Shuthi kuzomese ngoba nakho angisiza ngemali yokumsinisa kuzomese sekumele adle umfazi wami ngake uthini manje shoda uthini lokho nongidelela umfazi ezethinteke le ndaba yakho yabo okay kodwa ngoba ngithanda indlela akhuluma ngayo alright bafa asishiyeke le ngoba kodwa kama asishiyeke le bese ngagana njengamanje uzofuna imali lengaganwa ngayo asekho isidingo sokukhuluma ngayo njengamanje ke asibe nekhambi amayizi manje uzodla umfazi wami kanje ngeke zemthola umfazi khululeka uqinile umthetho yabona nje kufaswe neguzu phansi njengamanje kufanele sithole ikhambi lalento bafethu amanje sothi masilo siphikisana sibe sishonele la kodwa mina ayikhokhi ngumthatha cha ake sizwe mhlawumbe ke ngwathi mfethu le ndoda kahle ayizile kahle kodwa ufuna imali ayizokulu uthini lo muntu mama ikhokhi imali yami ngeke phela umuntu ufike nani akazijulukela inkinga ufike nani lo muntu lapha kwami le ndoda ubhiza ubambana nami ayizwa le ndoda Mana. yabona baba bengafuna manje wewe nesikhathi asiminyaka isikole mana ngeke ngiminyaka kanjani isikole lo muntu ufike nani nale sikole ngithi nalamakhamera mana kanjani isikole ngeke manje manje basiphikisana ngomfazi ezosizakala futhi ezokhokhela imali yakho mhlambe wena ngwadi mhlambe yipi indlela mhlambe obona ukuthi singenza ngayo ukuze sibe nenqubela phambili yabo njengamanje le ndoda isangidelela nje kanje ithi izodla umfazi wami phendula umbuzo cha ulula lo mbuzo abonga ukudelela sikushiya ukudelela wena umdelelile wena ungathanda umuntu akutshela ukuthi uzodla umfazi wena umdelelile phendula umbuzo umdelele for 3 years and udelele for 3 seconds hayi baba wena iphambanisa ngamtshela 3 years wena 3 seconds ukudelela la ukangema buka ngoba ngasifika impuphu ingekho endlini ukangema ngishilo kodwa athi uxakekile okay ngibonile noma ngema yazi ngoba ngiyabona seshilo umfowethu othi awuna ngisho impuphu no mfethu ngiyazwelana nomfowethu awunangisho impuphu nangu mfethu akhona nawe lo nangu nolanga phela ubhedla umlilo 3 years wonke ngilandela 25,000 imali okay yabo ngwagana mana ngeke masithole isixazululo sale ndaba wena ke ngwathi senze njani mfethu ungaba nasiphi isixazululo kule ndaba no mfethu njengoba bese ngishilo nje ukuthi Impela isolution mfethu engingaba nayo Impela ukuthi isimnandi. ngema ngimuphe irent yala neyala Yeah. yabo
makuthi uyakhala ngokuthi incane leyo mali mhlambe njengamanje sengamnika ke mhlambe ukuthi aphile ngoba inyanga vele isekude ukuthi ngimnike nje noma 15,000 nje cash upfront ukuthi athelindele yama rent usenayo nkosami lo 15 uzoba i-transaction lo 1000 lo 1.6 mncane uzokutho 15,000 transaction manje njengoba before wena sikwara vele ifoni yami onifunani vele kwena cha ifani manje ngiqinisesa ukuphepha la umthathe nginabo ofasi ufuna ukuthi ngizame nangefoni mfoka ngani nayo kodwa ifoni wathi ake siqine ngala kwenza transition ayithenga cash kwaye ayithenga kodwa bafethu yazi 3 years bonke bafethu 3 years ubaleka sikuvezile ukuthi ububaleka for 3 years uthi nje manje umnandi ubuphila ngani kulo 3 years hayi manje ngisaphila noma ngibona ngiyaphila uphila kanjani ngiyaphila asenze transition wena lo asenze le transition siphume indaba yini kulungile insizwa Leopoldo ngifakela u15,000 insizwa njengamanje sekuthi ke emva kwalo 15,000 ngizobe sengitshela abaqashi bami laba babili ngilinke i-account yakho uzongishiya ne-account yakho ukuze ukhuluma ukwenza la khamana phela mfethu ngilinde ngoba ngasuke ngushiya ayo ngisasebenzisa inamba le yazi account number number yami akangena lapha kulokhunya ngisasenza ngizoshintsha phela yebo futhi ngamfundisa ukuthi kwenziwa kanjani akazi ukuthi yabona inamba yami ngiyayifayela lapha sekuseyiyona ne-account hayi faza u2 yabo nje le ndoda engazi lutho yabona nje wayena basazopashelwa yimi njalo yimi ngakushelela njalo uqonyiwe nje waqonywa ngenxa yami asilinde eyizodwa le ndoda siyangidelela asilinde le engazi transition lutho yabona le ndoda nifike nawe siyangidelela hey yazi-ke mfoka Londuzana kulungile izongena le mali engakudala lapho izo-reflecta nje kuwena awuyiphe nje isikhashana usesendile yona yona isingenile ngiyibonile nami ihamba izo-reflecta ngekudala i-network ngathi i-network nje eseni kodwa nawo kodwa-ke mfowethu mana emergency bengawushayanga ngelinye ilanga mfowethu uma unenkinga yabo isidima entangeni mfowethu uma unenkinga ungavele ufike nabantu mfowethu cha no asenzeni kanje wangema mfowethu ngwathi mfethu cha siyabonga sibonga iqiniso lakho ukuthi khona osuthe putshu ngake uyayithola mfethu sesolindela le ngxenye enye sele ukuphela kwenyanga usulinka inamba yakhe eyiqashini kodwa zakho hayi mfethu ngangambalekeli mfethu ngayishintsha indawo siyabonga mfethu nakhona sesibonga iqiniso lokuthi khona kwashintsha nesim card ayisubonile ubungasangithole efonini sasibonga lo putshu nje ngoba naye sezokwazi ukuthenga lo mfethu wena besihlala nawe emlazi washintsha wazohlala bese ngizokuthi uhlala la kaMashu angakhumbula ukuthi wena adudla oshwama nawe sezothola ukudla ushwama bonje sengibonga khona ukuthi nalo mfethu sezokwazi ukuthi uyocosha la sosi kashwama ngiyayibona inkabe yamuza ibexakekile no asibonga yebo kusiyaveza uhlelo bhuti uphethe kahle ngifuna ukuzwa bhuti wami ukuthi ngabe kokwenzekile namhlanje ngabe ugculisekile yini ngesinqumo esithathekile namhlanje Mfowethu ngijabule kakhulu ngihappy ngiyabonga kakhulu bafowethu ukuthi ningilekelele angazi ngaphandle kwenu ukuthi ngabe ngiyini ngabe mhlamba ngitholanga le mali yami ngiyabonga kakhulu bafowethu ukuthi ningenelele bafowethu ngicolisekile kodwa ke ngiyacela nakhona ukubonga kumfowethu ukuthi ukwazi ukuthi akwenzele iqiniso kukho konke kuba bafika manje nani yabo lo msindo ubungekube ngiyabonga ukuthi kube khona okuvezayo noma ngakapheleli kodwa mfowethu ngicela ukuthi wenze ukuthembeka kusukela manje awuphinde ungenze ngikwethembe ukuze ngelinye ilanga yabona nje mfowethu imali yalezi uhlelo siyaveza ngelinye ilanga ungavezi mawala ungathathi kuze kudlule isikhathi ngoba sofika siuhlelo siyaveza siphinde siveze asike sithi esingabe sabuzwa uveza le mali enye sele ne hayi ngeke ngisabuya bafethu asisekho isidingo yabona nje lezi zindlu lezi eziwu2 sezongena kuyo umfowethu imali yakho umfowethu nje usezoba umfowethu noma sengayeka ukutohoza mothi ubetohoza usezoba imali nje ngena kuyena umfowethu inyanga nenyanga uhlelo isiyaveza silapha kwaMashu uhlelo isiyaveza silapha into zabantu ayibuyele kubantu into zabantu ingahlali kwena danke ngiyabonga siyabonga
ayitholi imali yethu.